Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu and Izingane Zesthembu. Baba Mseleku namakhosikazi. Bala ba-celebrate khona ibirthday yababa Mseleku. We guys kanti kwisithembu. Sharing is caring into yangempela. Lokhu ukuthi nje hayibo. Ubaba Mseleku laphana ke etafuleni we guys ukhuluma ngokuthi Mayeni wenze nje uyisidudle sinjani niyayazi leyo niyayazi vele leyo episode ila celebration ye party ya birthday party ya Mseleku ihlelo uMayeni ukuthi bazoyikhipha he sebehleli bonke etafuleni baba Mseleku uyashoka amakhosikazi ngamunye umacele wayengekho wangambala ngiyayibona ukuthi amakhosikazi enze njani wathi uMangwabe uthatha unyaka wonke noma uthatha inyanga ezo6 amnike zona ngosuku olulodwa izinto Mangwabe ayidisha ayiphekela ubaba Mseleku ngiyayibona ke leyo uyayigcizelela leyo ndaba njalo khona nompumelelo shiya ke impumelelo lo sharing is caring ila uMseleku esethi kuMayeni uke ungibuze ukuthi how bayavumelana uthi uMayeni ngehenge ngikubuza ukuthi right shuthi yeah guys ngicela ningayilaleli le video neyingane ngoba vele akusiyi video serious njengoba inje uyilalela uthi uMayeni ehenge ngikubuza ukuthi right shuthi uMayeni usuke yabona ukuthi abo Mseleku udizzy like unkosikazi ayisembu badla esabo uMayeni uMangwabe nenhliziyo zabo noma cele noma khumala bayafakazelana ubaba Mseleku ukuthi uMayeni uke mbona ukuthi cha bekukuningi ukudla kutholile lo kudla lokho kusuke kuphekwe uMangwabe manje uMayeni mayebona ukuthi ubaba Mseleku ushuthi udla izinto eziningi uyabona ukuthi udizzy ujulukile useyambuza ukuthi right how iyo ke lento umacala wathi akayifuna ukuhlela esiphaki ade ngibuka le episode ngiyakubona nje ngisazokubhabaza ukuthi izinto ezijule kanje bayikhuluma phambi kwezingane leya part engibambe ngathi isigaxa uthi phela manje uMayeni uyabona ukuthi ayibonanga uMseleku ezoquleka suthi semhlalisa phansi ukuthi ke babu right uMseleku impilo enjani lena how ukuba nalolo lwazi nje ukuthi cha hayi endlini namba bani ukuthi kukhishwa yonke into makuphekwa ukudla kwakhona how futhi uMseleku lento uyisho ugculisekile uyasimela nimbuke mayishotho ya episode ebala ukuthi ke izidudla ziyinkinga lapho ayikhuluma ngoMayeni ukuthi uMayeni uyinkinga yokuthi nje uyabambelela lento akunika yona ukunika uduku kusho baba uMseleku nina sizohamba ningibuza la ukuthi ngithathe plento ngithathe lapha ya ku season balo u6 ngosuku le beyikhiphile nomndeni umacele ngekho sebehlele etafeni ezethi uMayeni bekuzoba ngcono kube noma yacela ubekhona ezweke naye ukuthi emgcona futhi yonke lento wayisho kubona amakhosikazi baba Mseleku yayibachaza ngoba ngathi ushinto abayazi ngoba babehleka wathi kumakhumaleni uyabuza ukuthi sizophinda yini ngiphinde ngiphake kodwa lena ke eyaMayeni nomakhumalo ngiyayizwa ngibala ukuthi mina uthi uMseleku ufike ekhathazwe izona zonke izinto Mangwabe ayiphekile ngoba uMangwabe ukwazi ukuthi amnikeze uKhisimusi onke amadish ngelanga elilodwa ethathe la uthi ke hayi uMangwabe kusho baba uMseleku into ke ukuthi ubaba uMseleku uthi ke sesuthi ke kwenzeke ephambane noMayeni ngoba phela sasegcina elilodwa uMayeni ebona ukuthi hayibo Mseleku awudinga ukuhlala phansi uzoquleka baba right bavumelana ngokuthi hayibo hayi isithembu ngeke
Uyazi guys, ngiyaphithizela ukuthi khona izinto engiyicoshayo. Manje nami-ke isikhathi sokuthi nje full review sinqabe ukunqaba. So kulezi zinto engihambe ngicosha ngiye ngimi kwi-episode ngilalele. Manje sengilalela leya part yokuthi uMseleku noMayeni bavumelana ngokuthi Mangwabe shuthi ukupheka kwa into hawu baze bayayihleka futhi leyo nto ukuthi nje akunankinga kukhululekile. Omunye ngayini kuleyo ndaba ngoba uthi uMseleku ngisuke ngisuthi sengijuluke senginjani asumayeni ngeke ngikubuza ukuthi u-right ethi hema usuka hayibo Isithembu esabo mama baso nosisi bakhona abastadisha hayi abanye ngoba nje ngiboni yabo ngiyayikhipha lo nkulumo kwisithembu iyakwenye indawo angiyiboni ukuthi ingehla kanjani hawu ngoba phela lento inokuthi yabo ikhona ukuthi une-energy laphayana hayibo ake ngishiye la ningayilaleli le video ney'ngane kodwa iy'ngane zobe zazi ngani ukuthi ngikhuluma ngani ngoba ngikhuluma ngokudla lapho abakushoyo. Ngibabaza nje ukuthi u-sharing is caring uyena lo wenzeka laphaya kuThando Nesthembu ngoba yini hawu kuze kubonakale esengena kwenye indlu ukuthi hayibo kwangathi uzowaphansi awudingi ukuhlala phansi Mangwabe hayi asho kodwa ngathi yabona phaya eMzumbe ngisuka uMseleku engabhala ukuthini kumnandi kuba uMangwabe akafukuzeli lutho kodwa iy'ndaba zakhe siyazizwa. Yabo le khonjwayo ukuthi soulmates laphayana ukwenzakalani kune-support ngaleyana kunjani uMangwabe akangeni ndawo kodwa iy'ndawo zakhe nje siyazizwa. Uma futhi sivalwa ishow ihlezi ivalwa nguMangwabe. Manje sekugcina nje ngibona ukuthi ngathi kumele bemnike ibhonasi ngoba phela no-season 7 sowuvale nguMangwabe no-season 5 sawuvalwa nguMangwabe futhi esisukume sebashiya wathi lena-ke ukuthi kukhulunywa izinto nje angasayiqondi ukuthi zimayelana uyaphuma uyahamba. Mangwabe uyasenza isitori sakhe futhi masekuhlangene ukukhulunywa lapha etafuleni ukuthi kuthini Mangwabe uyiphethele inkomishi kuphelele lapho. Mase bembuza uthi nje lama-meetings ayambhora yena. Mangwabe uyidlela u-shut up and mayedlela u-shut up uyazi ukuthi ozoguqa ngamadolo uzobe eguqeleni ecela. Hayi cha bengihleka indaba yokuthi sharing is caring ngiyibuka laphaya ku-season 6 lapha etafuleni ngithi hawu hey kuze kube nophawu oluzobona omunye unkosikazi ukuthi kade udla ukhisimusi mayi hayi akukho-ke njalo okutheni kule video ningaze nicasuke nami nje ngiyixakekele ngemgomo nabaningi ababhala ukuthi iy'ndaba zabantu mina ngiyibuza ukuthi wena iy'ndaba zabantu awuyifuni kodwa kuyividiyo eney'ndaba zabantu into enjani-ke leyo. Bye guys, thank you so much for your love and support. Ngiyabona nama-subscribers ayakhula noma kuntekenteke nje kunje esayidini lami kodwa ngiyabonga kakhulu. Nje ngiyabe nginephutha mangabongi ngiyabonga kakhulu guys. Bye.